Hello everyone, welcome to Babanga Ngisho. I'm here to update you ngokuzokwenzeka this week kwi-homecoming kusukela namhlanje ngoMsombuluko umhla ka-22 June 2026 kuya ngoLwesihlanu umhla ka-26 June 2026. UMaNgcobo uzokhuza ababazi ukukhohlakala enganeni yomnyeni wakhe. UMamnkwanya noZethu bazola emangcwabeni. UMamnkwanya ukhala ngokuthi uZethu ufike wayeGoli wayokwenza izinto zakhe wabuye esezobhidliza umshado wakhe. UMamnkwanya uxoxa nengane yakhe usho khona ukuthi uzobuthola ubulungiswa ngobaba wakhe ngoba angeke akuthole ukuphumula lapho eya khona izinto zinjena. Ungarajutshela uZethu ukuthi akahambe aye kushobane wakhe engazimlahlekele naye. Ngebamba lana ungakhohlwa ukucela le notification bell usubscribe nomshubondo wakho. Bye.